Ngiyabingelela kubabukeli, ngiyabonga kakhulu kulabo abathatha iqhaza lokuba ngamalunga ale channel. Siyacela nalabo abangaka-subscribe abalithokozela lolu hlelo ukuthi ba-subscribe. Kulo mbukiso sizokhuluma ngokuzala wembethe noma wembethwe. Kule channel sikhuluma ngezinto zesintu, umlando namaqhawe esizwe samaNguni. Lesi sihloko naso ngiyacabanga ukuthi sithinta wonke umuntu. AmaXhosa wona athi ngumntwana wesingxobo. Ngiyacela ukuthi abantu bangangiceli ukuthi ngikhulume ngezinye izihloko ezikhuluma ngama-African spirituality ngoba naso lesi siyangena njengoba sengichazile ukuthi yini injongo yale channel. Ziningi izinhlobo zokuzalwa wembethe. Ukuzalwa unqwambile. Lona ngumuntu osuke ephathiswe isipho esiphathelene nokulapha abantu. Kungaba umthandazi, inyanga noma isangoma. Le ngane ithi uma izelwe ibonakale ngokuthi ithumbu leli elixhumene nonina, i-umbilical cord, lisuke ligaxe umntwana njengomnqwambo wezangoma. Ukuzalwa ufake uqu emqaleni. Lona ngumuntu osuke enikwe ingcebo ngabantu abadala bakubo ukuze akwazi ukuvusa umuzi. Lo mntwana ubonakala ngokuthi uzalwa egaxile entanyeni, ithumbu leli elixhumene nonina. Ukuzalwa usesikhwameni noma iveli. Lona ngumntwana osuke efihlekile kakhulu, ngumuntu ophethwe izidalwa, yonke into ayizamayo iba yimpumelelo. Lo mntwana uzalwa ephakathi kwento engathi umhlwehlwe, imigubuzele umzimba wonke. Ukuzalwa umhlophe. Lona umntwana usuke embethwe ubukhosi bamaZulu, ekhethiwe nguMvelinqangi. Lo mntwana ubonakala ngokuzalwa emhlophe umzimba wonke. Lo mntwana umbathwa yimimoya eminingi, angaphathiswa ukulapha ngezindlela eziningi. Kuyenzeka umuntu ambathwe isalukazi noma ikhehla elalinesikhwama sokwelapha. Limumbathe ngoba lifuna aqhubeke nomsebenzi walo noma ngoba lifuna ukuthi ageze isikhwama nje kuphela. Kuyenzeka umbathwe ngumntwana kamawakho owamkhipha noma owaphuphuma ngaphambi kokuba kuzalwe wena. Kuyenzeka umbathwe iwele, kuthi kanti kwakufanele nizalwe nibe babili, lona omunye angaphili kusale wena. Lona-ke uye ambathe kuwe, uba nesikhwele, ngakho-ke okwenzayo ubamba zonke izinhlahla zakho, uyafana nalona owakhishwa noma owaphuphuma. Umuntu uye ambathwe abantu abadala ngoba befuna ukuthi zonke izinkinga zomndeni ukuthi zilungiswe nguye. Angizukukhuluma ngokuthi kulungiswa kanjani ukuzala wembethe. Mina ukuthi ngazalwa ngembethe ngakuthola ngomunye ubaba owafika ekhaya ezophuza. Wathi lo mntwana wazala wembethe, wachaza lokhu kweveli. Umama yena wathi makakhumbula, yena wayesemncane mekangizala, kodwa uyakhumbula ukuthi ngangimhlophe and wayedidekile ukuthi kwenzakalani. Ngabe-ke nami sengifuna ulwazi ngalento ayishoyo, ngathola umuntu owathi kumele uhambe uyothola kubantu abahlukene ubheke ukuthi bazokutshela into eyodwa yini. Nangempela ngahamba ngabuya ngathola into eyodwa kulabo bantu engangihambile ngiyobheka kubona. Uma nje uthola okuqala ukuthi wazala wembethe, kubalulekile ukuthi uhambe uyobheka nakwabanye ukuthi nabo bayakubona yini lokhu. Ngoba kuyenzeka ukuthi ngumuntu nje wenhlahla kodwa kawuzalanga wembethe ngoba masifika la emhlabeni sonke safika sifumbethe. Uthole ukuthi ubungumuntu othi mekenza izinto ziphumelele nomsebenzi bowuthola uwamatohwane ukwazi ukwenza izinto. Kuvele kuvaleke kume yonke into kucishe. Nawe mese uyabona ukuthi eyi ake ngihambe ngiyobheka ukuthi kwenzakalani. Mawuthi uyafika uyobheka ufice umuntu ongakwazi ukulalela umoya. Akutshela ukuthi hhayi wena wazala wembethe, kumele umbule ukuze izinto zakho zizovuleka, zizokhanya.
bese nawe usuyagijima ugijimisela leyo nto leyo, izinto zakho vele zingalungi. Abantu abaningi bazimoshile izimali bebhula ingubo, kodwa kungenzeki lutho ezimpilweni zabo. Uma uzalwe wembethe uba nezinkinga zokuthola umsebenzi. Mhlampe uthole ukuthi ubungumuntu wamabhizinisi, kuvele kushabalale konke. Nasemsebenzini abaphathi kuyenzeka bangakufuni, nabasebenzi nje abanye babe nenkinga nayo. Kwesinye isikhathi uye uthole ukuthi nje wena umuntu othi makafika emsebenzini nje ukhushulelwa isikhundla, bakubeke esikhundleni esiphezulu. Umuntu ombethe uhamba nobukhosi futhi naye usuke eyikhozi. Lo muntu uletha ukukhanya. Nje uma nje usethandweni nalo muntu izinto zakho ziyakhanya, kodwa wena usuke ungazi ukuthi ukhanyiselwa uyena. Kwenzeke kwesinye isikhathi nihlukane, kuvele kubhede izinto zakho. Ungaze usole ukuthi ukuthakathile. Nasemsebenzini futhi uba isibani, ukhanyise izinto kuze amakhastoma yonke into ihambe kahle. Ngithe mangiqeda e-high school ngathola itoho kwenye indawo. Leli bhizinisi belilisha nje livulwa ngenkathi ngiyosebenza khona. Umnikazi walo wayenguthisha, yonke into beyibhekwe yimina. Kwakuhamba kahle, amakhastoma bekangena, yonke into beyihamba kahle. Nami ngabona ukuthi eyi, vele kahle kahle ngangiy'misele ngokuthi ngibe umuntu ozohamba ngiye enyuvesi ngiyofunda. Ngase ngiyahamba ngiyashiya ngoba ngithe ngiyolungiselela ukuthi ngonyaka ozayo nje ngiyahamba ngiyofunda. Ngithe mangihamba baqashe omunye umuntu ngaleso sikhathi. Izinto zasala zibheda nje kuwa, babengasakwazi ngisho ukukhokha amarenti. Bagcina nje lelo bhizinisi livaliwe kwaphela nya ngalo. Nami ingubo bandla ngayimbula, ngibona ukuthi izinto zami azihlangani. Sengihlale iminyaka ngingawutholi umsebenzi, sengiphothulile izifundo zami zasenyuvesi. Akaze ngibone imehluko mina. Kodwa ngazitshela ukuthi angeke ngize ngimoshe imali ngilokhu ngimbula ingubo kaningi. Uma kuwukuthi ayimbulekanga, umnikazi wayo kuzomele ukuthi abuye angitshele ukuthi yini engenzekalanga, kumele ngiyenze kanjani. Bengike ngibheke ku-Facebook abantu bethi mina sengiyimbule kawu-5 ingubo. Kodwa-ke mina ngay'tshela ukuthi nje angeke nje ngize ngihambe kulelo hambo lwabo lokuthi ngimbule ingubo kaningi. Ngikholela nje ukuthi into mali uyenze kanye yenzeke. Uma kuwukuthi ayenzekanga, komele bafike beze basho kimi ukuthi ngenze kanjani. Mina ngaphupha kuthiwa komele ngiye esizibeni. Eyi, ngangilokhu ngikhathazekile ukuthi ngabe ubani ozongihambisa lapho esizibeni. Ngenhlahla leyo ngathi mangingena ku-YouTube ngabona umkhulu Mazibuko, iSolomoya TV. Ngaya kuye wangiyisa Empophomeni, wanginika ukhamba uma ngibuya lapho Empophomeni. Kulapho ngaqala khona ukuba nezibonakaliso zentombazane ingibangisa izinto zami. Ngabuya kumkhulu ngimxoxela iphupho lami. Wangibuza ukuthi ngabe ngazalwa ngembethe yini. Yebo, ngamtshela ukuthi ngazalwa ngembethe. Wayesengitshela ukuthi-ke leyo ntombazane leyo iwele lakho. Abanye baba nenhlahla iwele lakhe uma livela lifane naye. Lapho-ke kuba lula ukubona ukuthi vele iwele lakho. Ngathi uma sengibuyela esizibeni, ngafike ngamgeza ngenkukhu. Emva kwalokho ubesekabuya emaphupheni evela njengomunye wabangani bami. Nangelinye ilanga futhi uzovela futhi esewomunye. Ngimxoxela konke nje okwenzeka ngempilo yami, ngijabule sihleke naye. Yabo nje ubekuthi nje uma ngingasamboni nje emaphupheni ami nami ngiphatheke kabi. Aphinde abuye futhi. Mese kabuya futhi ubuya avele egqoke iy'ngubo zami. Kwathi futhi ngelinye ilanga kwathiwa mina kumele ngiqanjwe igama. Kulapho-ke nami bese ngibona ukuthi shuthi vele sekumele ngimenzele umsebenzi, ngimenzele iladi, ngimgqokise bese eyathiwa negama. Khona kwakunzima, ngithe uma sekumele ngiwenze lo msebenzi
Uma ngitshela umama ukuthi kumele ngenze lo msebenzi, ngimtshele ukuthi nginewele kumele ngenzele iwele, ethi hheyi mina angazi ngane, akaze ngibe nengane eyashona. Mina eyami ingane engiyaziyo eyashona ile yomfana futhi eyazalwa yaphila. Yeyi kwaphikiswana nje kuba nempikiswano impela, koda-ke mina-ke ngoba nganginenkani bengiphokophele ngithi nje ngizowenza lo msebenzi. Sagcina-ke siwenzile-ke ngempela, ngabeka iladi, kwakukhona nenkukhu, inkukhu ngathenga ney'mpahla, waqanjwa igama. Inkukhu leyo ngase inyongo yakhona iyathathwa ngayogeza ngaphandle. Emva kwamaviki nje wenziwe lo msebenzi, wabuya lo sisi wami wabuya kudadewethu ongelamayo, wafike washo ukuthi, washo igama leli kade simqambe ngalo mekazethula, wazethula kuye ngalo leli gama ebesimqambe ngalo. Waseyasho ukuthi hhayi uyabonga ukuthi simenzele umsebenzi, kodwa sithathe isikhathi esiningi ukuthi siwenze lo msebenzi. Lo mbukiso ngiwenzele ukuphilisa imimoya yabantu abasebezame konke. Hheyi abantu bazimoshile izimali bembula ingubo, kungenzeki lutho. Lokho kusuke kudalwa ukuthi usuke ungazi ukuthi umbethe ini. Noma futhi yena umnikazi wayo ufuna ukuthi yenziwe kanjani into. Angeke simbule ingubo ngendlela efanayo sonke singazalwa emzini owodwa. Abelaphi balambile lapha emnyango, bajaha ukuthi mbula ingubo, uthole ukuthi naye wazi itiyori lena ekhulunywa wonke umuntu. Umuntu oqonda kahle lento umuntu osuke nayo enayo or eluhambile lolu hambo. Kuye-ke kuthiwe yazi ukuthi umbethe ini noma ubani futhi yena ufuna kwenziwe njani. Akukho lula ukuthola lezo zinto ngoba umntwana owembethe ungumntwana wezinto zakhe ezifihlakele. Izinto zomuntu owembethe ziyafihlakala kakhulu ngoba ngisho kwesinye isikhathi uma uhamba kubelaphi bazokutshela ukuthi unesichitho, bazokutshela ukuthi unesilwane, izinto ey'ningi. Uthole ukuthi uyazigeza lezi y'chitho nalezi y'lwane uyazikhipha, uyazisusa kodwa ay'suseki. Ukwaluleka nje abantu abakulolu hambo, ngingabeluleka ngithi ungajahi ukuyombula ingubo, ungazi ukuthi umbethe ini, lo muntu okwembethe ufuna ukuthi kwenziwe kanjani. Futhi kwamele wazi ukuthi umbethe kulephi isayidi likamama noma isayidi lakubo kababa. Kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi uthole ukuthi umbethe kuzo zombili iy'nhlangothi, kubo kababa nakubo kamama. Lapho-ke kusuke kumele ukuthi umbule ngapha uphinde umbule ngapha, ngoba uma umbule isayidi elilodwa uzogcina usuney'nkinga zokubangwa izidalwa, isidalwa sakamama nezidalwa zakababa seziyakubanga. Engingakusho nje kubantu ukuthi yekani ukugijima niyombula izingubo. Into ebalulekile kulolu hambo inhlambuluko, ukuhamba impophoma. Uma unayo imali, thola umelaphi ozohamba ayokuhlambulula, akuhlambulule imimoya. Nawe uhambe ujule, uhambe uye entabeni uyokhuleka, ulungise iy'nto zakho kahle ngendlela. Kulolu hambo akujahwa, kumele ukuthi uhlambuluke, kodwa nje into engingayisho ebalulekile ukuthi kumele uhlambuluke.